Welcome to another episode of Uphuzelani. My name is Emerson Kiezo and this is another exciting episode of Uphuzelani. Bang. Sila kwasomnandi. Sino appetizer today. Abantu bamnandi, kudliwa ama-wings, kudliwa amakota. Nawe uyabona. Thina i-question iyi-1 asibabuza yona. Ukuthi baphuzelani. Don't go mistake you. Welcome to another episode of Uphuzelani. My name is Emerson Kiezo. Last time I was like I said, but I interview no more about it. Manje, there's someone I'm listening to. Simlana man. Point. Sizela so supporter wena no somnandi endle. Awutshela abantu bami ukuthi wena ubani igama lakho? Igama lami uThaiza. Uthaiza yenzani? Shaba ding ding. Amahlaba le. Sawari bona lingwe. Yazini. Mama what you want? Yazini. Mama. Pe. Yes. Thaiza. Wena uphuzelani? Uphuzelani? Sure. Yo bra. Angifuni ufana ntwane ethayivukelwe yabo. Mara mina emamphuzile. Yeah. Ngithanda igogwane nje angithanda amamphuzile. Sure. Noma ngaphuzanga mara mangisoba. Yeah. Angifana kunyoba kasana. Yes. Mara manje is past life. Sure. Manje sekunomeli ne-loyalty ne-meaning ne-loyalty no recht. Yes. Manje sengimdala ngisaphuzeli for ukunathanatha. Yeah. Sengiphuzela manje ukuthi ngiyohluphumela emendlini. Vele. Yeah, sengiphuzela ukuthi ngiyohluphumela. Mara manje yazini. Yeah. Mina ngithanda ama-out yabona. Mfethu ngithanda mfethu. Yeah. Happy to see you. I'm happy to see you too. Yeah, good guy mfethu. Push whatever you push. Yeah. But that's what's up, man. Let's fuck shit up, man. Bheka Shafthaiza, abo manje ngiyazi ukuthi manje unemeli angithandi. Nginomsari. Unamusari. Papa. Papi. Papito. Awuthubise bo. Unamusari. But bheka. Ngicela usitshele ukuthi what's the wildest story oyenzile utakiwe? Yo, bro. Yo, mfana. Ubamba ugere. Sure. Ngempintshana. Vele. Okay, lo. Sure. Like mamela, okay, lo. Yeah. Bengambabi. Sure. Mina ngibiza impintshana. Impintshana kuze nayo. Yeah. So manje lo muntu ongimbizile akasanginayi. Bayamluse khamduze. Yeah. Sengiserena lo. Yeah. Lo sakadakile. Yeah. Manje lo thina uhlala yiwa. Vele. Ngithi asiriquest. One time. Ngithi kuye 10 hayi kufair. Yeah. Uthutha phase 3 ngithi asiriquest. Yeah. Abathukela lapha. Hayi yazi. Akutaba le king. Ndo textile ngitakiwe ngiyavuka ngizomanoka. Kanti awuthiyakhe. No! Mina ngisaya ukuthi ngwami ngithi ha. Hey. Ayisumuntu kokota kaningi. Yeah. Ngithi ha. Lo mntwana lo yazithini. Sure. Ngikhosa umntwana ngithi awuthakho leya. Lo mntwana uthini? Uthi ya. Lo mntwana uvuka aqoka ngebra. Lo mntwana uvuka kanje. Uyakuye uyovula. Ngithatha umcamelo ngubeka phansi. Yeah. Phansi kombhede. Ngizathi bengilele phansi mina. Yeah. Aliye mengene ehlala ekhawuthini ngibheka. Welcome to another episode of Uphuzelani. Bheka njalo. Ubani? I'm a TP, like TP something, say the T, wangazi like I'm something home. Yazi. Bheka TP. Uphuzelani njalo. Guys, you can confess. Yeah. Confess. It's a full push. Wasafuna ukuphuza? Why? Please show me the answers and that. Yeah. That cut the fucked up. So, Yeah. Ngizalwa. Yamthola. Wena kuzofika lapho kule decision. Yini ke izofika kule decision? Utshala ubukenzeni. stress. Yeah. Serious? Yes, means a lot. Yeah. Kuna manje ngiyaphuza mara akazi ukufika. Wazi Uphuzelani. Ngiyabheka. Bamfezele la.
Zero fucked up. Zero fucked up. Zero fucked up. Yeah. Relevant. When I get decision now, but you when I get to